Hayi. Nina senilibele. Nikhulile namhlanje ngenxa yami. Ningamadoda namhlanje amandla ami. Niyizitombi namhlanje amandla ami. Bengiwa ngivuka nani lina noma libalele. Ngiyamangala namhlanje mase ningilibele. Hayi. Beningenjena nina ngiyanazi. Kungani nivume baniguqula imiqondo siyazi. Nanigcine nini kona ukuze ekhaya? Nananisazi. Nanigcine nini kona ukungishayela? Nananisazi. Nanigcine nini kona ukushayela? Amabombo niwabhekise ekhaya nananisazi. Shuthi kulo mhlaba sengiphila ngedwa kumele ngazi. Mase nizakhele yeni imizi yini enzima makufanele ngazi. Hayi, musani ukudlela emkhombeni wempaka ngize ngibone. Musani ukungikhamela esenkweni ngize ngibone. Ningadla amahlule nomkhaza njengontaba kayikhonjwa. Nina nihlukile ningenza kangcono kunontanga yenu. Amehlo nawo angagcwali inhlimbitho neminyaka isihambe kangaka. Lizovusa ubani leli khama liyekwa yinina? Ngabe ngenza iphutha manganibeki isandla ngomlomo kodwa hayi ngesandla ngoba seninamandla ningakwazi ngisho ukuziphindiselela mangasebenzisa amandla. Hayi nina senilibele. Ningixolele ukuhlanza amaqiniso ngifuna ningikhumbule. Bahambe emhlabeni nisakhasa abazali benu. Abashiyanga nelipisho lisenti leli. Nasala nami ngenza iqiniso nganikhulisa abazukulu. Ngisiza ukukhwanya ukuze nimaye. Ngisiza ukukhuleka ukuze ngelinye ilanga nehlelo ukukhanya. Namhlanje ngibhekwe isambane kwanina ningazi nokuthi ngini. Ithi ngabankulu ingabusazekelwa nisophinde ningihloniphe nina. Nincamela ngisho ukuzwa ngabangani kunami. Mhla nibuya nembande yesikhova nowazi ingoba inhlonipho anisayazisi lapho enivela khona. Hayi. Mhla ngingasavungi ngisho izinseka nowazi nothando seliphelile. Seniyozenzela umathanda ngiyobe sengininyekelela. Sengiyolindela ukufihla ithambo endaweni yalo ikona engiyobe sengikukhulekela. Ngoba vele senihlala emadolobheni ikhani lifulathele. Mancane amathuba okuthi zinilungele izinto nedlozi kade lagcina ukunibona nigcaluze egcekeni. Enzani ngendlela yenu. Mayinisebenzela kulungile ilungile. Hayi. Nina senilibele. Beningeve nihlonipha abantu abama ngazi into yabo yaniguqula imiqondo. Ningeve ningithanda, ningafuni lutho ngami. Angiboni lokho elifika ilanga lapho eniyongibonga khona. Kodwa liyofika ilanga lapho eniyongibona khona. Okokugcina, ningasana kwenza lutho ningisize. Lezo zinyembezi nibozongela abathandiweyo benu ningalinge ningikhalele mina ngiyathembisa ngalokho. Ngiyolala ngokuthula. Hayi. Angisenawo amandla okubhunga nani nenzani enikuthandayo. Hlalani lapho enithola khona injabulo vele ikona enikuthandayo. Zijabuliseni ngayo yonke indlela eniyithandayo mina senganele. Nibadala lezi zindlela enizihambayo sezanele. Sengibe inhlekisa kakhulu emphakathini ngeke phela sekwanele. Angiboni isitoke esikhumelana umlotha ningeyise kwaze kweqa bazukulu. Hayi Nicishe yonke into ebenginayo ngani nalicasula naliqeda idlozi ngokungilahla manicabanga kukhona okusawunilungela ngezimpilo zenu cishani wonke lawo macebo nemicabango nikhululeke ngizibani sizozicishela nicele kumdala nicacisele akacekelani phansi ngase nisizakale kuphela amandla kimi kanti bengihlezi nginicelela amehla amhlophe hayi Akukwazi ukuqondana kabili shuthi kwakuvele kudaliwe. Kwaqala kwawonina ngamkela namhlanje nina. Mhla nifika enkatheni enkangala ningalinge nilindele usizo kimi. Anohamba nishone njengonina. Vele sengaze ngajwayela ukushiya abathandi beyo bami. Hayi. Ngiyabonga.